uNkulunkulu akakulonde kama kupastor ngithandile Flick. Inamba ke uyoyisebenzisa kuphela uma ungumlandeli. So ngona ekuseni ka 5 ntambama kuma calls not WhatsApp. Abantu baye bengu-WhatsApp ke. I-majority yabantu baya ngu-WhatsApp. Ingakho umoya wami uhlezi uphukile. Ngihlezi ngikhuluma into eyodwa because the majority of people they keep on WhatsApping me, sending messages. While there is no video where I say people are passing to WhatsApp. There is none. Out of 1,600 videos are on YouTube, I can where I say people about WhatsApp. Kodwa ngicizele ukuthi abantu abangifonele nakhona kuba abantu abalandeli ngoba obviously into abasebenza ngu-WhatsApp sebengabona abalandeli ngoba abayazi imigudu elandelayo yabona. So ngithi boom number WhatsApp me. Sibheka la uhlenge webhengu uthi uphupha undlala phansi emgwaqweni akabingelela akaceli kanza kwethu angikwazi umoya omubi kangaka abantu bawuthatha apho ongabingeleli umoya omubi ongaceli ngiyacela nicele kanjani kanza kwethu nami ngiyacela usizo kwabanye abantu ngiyabingelela ngicela yabona. So uphupha endlala emgwaqweni uphupha elele emgwaqweni omunye angaphupha endlala emgwaqweni omunye angaphupha elele emgwaqweni noma elala emgwaqweni kuyafanana. So number 1 ngokujwayelekile ukuphupha nje ulala emgwaqweni sesithatha njengophawu olubi kakhulu uma ngokuthi ulukuselula emgwaqweni ngoba lusho ukuthi kungenzeka ukuthi kanje mhlawumbe ukhuleke ngamandla ngoba ngenzeka ukukhona isifo esingahle sehle kungalindelekile. Abanye abantu bayaliphupha iphupho lokulala emgwaqweni kanti kunomuntu osendleleni ozowendela kwelamathomo. Isililo 2 verse 21 balele phansi egaladeni abasha nabadala intombi zami nezinsizwa zami ziwile ngenkemba. Wababulala ngosuku lwentukuthelo yakho wabulala ungawelanga. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ulala emgwaqweni noma ulele emgwaqweni uphawu esilele ngolubi uma ukuthi uyalala emgwaqweni lusho isikhathi esinzima sonhlupheko noma usizi nokulila okuzayo. Kwabese Roma 3 verse 16 incithakalo nosizi kusezindleleni zabo. uJobe 24 verse 4 bafuzula abaswelayo endleleni. 3 ngokwesintu uma uphuphula emgwaqweni kungawupha olubi uma ukuthi usibona ulungisele ukulala emgwaqweni noma ulala emgwaqweni ngoba lokho kungakhomba ukuthi kungenzeka kumele usukume uyoncenga idalwa isibuye ngasekhaya noma ke kunesidalwa ke sizula ngaphandle esingabuyisiwe ekumele usukume uyosincenga uyosibuyisa sibe ngaphakathi. Ingakho lengavela lephawuleli lekhomba ukuthi kunezidalwa ezingaphandle ezisula ngaphandle ezidinga ekhaya. 4 kuyenzeka uma uphupha ulala emgwaqweni noma ulele emgwaqweni sithele njengophawu uma ulele lapha emgwaqweni noma ulale emgwaqweni osuke likhomba ukuthi kungenzeka kumele ulungise ubuyise ekhaya isidalwa esingaphandle. Kungenjalo mhlawumbe wena ungagcine ungumuntu owundingasithebeni ngenxa yokwehla nokugula lalomuntu oyisidalwa ongazange abuyiswe ongazange alandwe azofakwa ekhaya. Omunye ungathothi kunomuntu nje wafela egameni wangalandwa omunye wafa ofela khona emgwaqweni wangalandwa imimoya enjalo noma nje umuntu owashona kugcina ngalandiwe. So siyabonga kakhulu ke besibheka la uphupha ulala emgwaqweni kanza kwethu akukhona isikushile siyaxolisa. When